Uyingenza ukuthi nginibele namukele zonke indawo la kuzovunywa khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-admin. Uma uqala ngale channel qinisekisa ukuthi uqindile subscribe uzowathola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Uyingenza kwethu lapha na ke inkundleni zokuxhumana izindaba ke ezitrendayo ezecala ke lika Dr Nandipha eselihoxisiwe kuthiwa ke ubufakazi abuhlangani. Uyingenza kuthiwa ke lapha NPA siqinisekisa okokuqala namhlanje ukuthi uDr Nandipha angeke kabhekane necala lokubulala selihoxisiwe ke ngokuphelele ngemva kokucubungula kahle ubufakazi bathi ke usezobhekana necala ke le fraud, violation of dead body, icala ke lokubulala bekuyilo ke noma ke ebelingenaso ke isindo kakhulu uma liqhathaniswa namanye ke ongoti ke bezomthetho bathi ke semaningi kakhulu amathuba kunakuqala ukuthi ke athole ibhayili lo dokotela wengane uzobela ke enkantolo ngoMay ke 11 ezokwenza ke isicelo ke sebhayili. Wengane kwethu abantu abaningi bayakhuluma ngalo daba nangomunye uthi ke futhi kube ke mubi ngabe ke onke amacala abezobhekana ke nawo ke buka kusho ke omunye ke wabalandeli bethu lapha ke enkundleni zokuxhumana. Wengane kwethu mina sengiphuma kahle ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho.